noma isimo simanzozo Jozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo Ngikubingelele mbukeli kube nakuphi lapho kufika khona lo mbukiso wakho wesimanzozo sikulethela zona ke izindaba ezifika ngaso ke isikhathi ke laphana ke ugadlile ngempela ke umnikazi weFortuna sokhumbula ukuthi vele ke umnikazi weFortuna laphana ke njengoba ke ekade ekhiphile laphana ke ialbum yakhe kawona ke u2024 ugadlile ngempela ke kuyena ke umkhulekelo njengoba nomkhulekelo ke esekhiphile kubonakala sengathi ke ugadlile nomkhulekelo kuyona ke lensizwa ke umnikazi weFortuna kodwa ke nansi ke isiphinde yagadla kwenye ke yama video laphana einkundleni zokuxhumana nansi ke ivideo igadla kuyena ke umkhulekelo isho nokusho ukuthi ke ucula kanjani ke umfowenu ebe ecula naye njengoba nayo ke yalinda ke ibhova ladlula ke emhlabeni yabe ke isithatha ke idambo awizwe nansi ke ivideo mbukeli indaba azipheli kwesimanzozo kuphela isikhathi siyabonga ngoba phela ayibencane kodwa ingoma ingasali sibancane kakhulu ingasali sibacele kakhulu ingoma siyazi ayikho yona ayikho mana hayi siyazi kona ayikho siyazi kunzima kuloya muzi kodwa ingasali sibancele kakhulu alomfana wezobingelela lana wezobingelela awungacula kanjani umfowenu ecula nami umgqumeni ngamlinda wedlula man nami umgqumeni ngamlinda wedlula awungacula kanjani umfowenu ecula ayibencane ingoma kodwa hayi kangaka abafana ngalikhipha amasimba ayamahliki ngempela yangazi noma longilungela yangazi noma yongilungela yangazi laphengi yakho yangazi laphengi yakho yangazi noma yongilungela yangazi laphengi yakho yangazi laphengi yakho yangazi noma yongilungela yangazi noma yongilungela yangazi noma yongilungela yangazi laphengi yakho yangazi laphengi yakho yangazi noma yongilungela yangazi